Uma kuvuleka umnyango bajabula. Bathi yo nonomthandazo sisele naye. Hayibo. Ngaphinda babshaba ngabheka phezulu. Uma ngibheka phezulu ngabona izikhiye ezu3. Ubesethi kimi lesiya sikhiya osibonile lesiya. Sisho ukuthi insindiso bangizwe kahle abalaleli. Yebo. Insindiso ngoba ububi bucoverishe the whole world. No Jesus esiphambanweni. Hayibo isono siletha ubumnyama nangimongcwele sithi isono uJesu wakhala phuma ukungifundisa ke uNkulunkulu. Usebuya lena ke inzima kakhulu. Angikhombisa abantu abaningi bayefa abaningi. Uyabona njengoba sihleli so vele kufika ukufa ngife. Omunye ngimbone a drive imoto afe. Omunye ageza afe. Jokwa kwakubuhlungu. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibonge sibingelele siphinde acknowledge umoya ongcwele khona phakathi kwethu ngoba konke nje sikwenzayo sikwenza ngaye. Sibonge inkosi yethu Jesu Kristu, sibonge baba wethu sezulwini ngothando. Siyabonga nje ngiphinde ngibingelele futhi abazalwane kwizindawo zonke. Siyabingelela abangcwele. Siyabonga nangokuthi niyakhomenta kahle bazalwane, na like na subscribe ukukhulisa lo msebenzi, niyasupporta nje ngendlela eziningi ezahlukene. Siyabonga nje ngayo yonke nakuma channel members, channel partners nginibiza kanjalo. Siyabonga nje kakhulu ukupartnerisha ngalomsebenzi. Mhlambe ke wena yaqala ukuhlangana nale channel ngizothi awulahlekanga, unenhlanhla impela. Usendaweni right la. Yabona nje la sikhuluma umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho okuningi esikhulumayo namanje nje sokhuluma leyo ndaba. Sothi siqeda uyobusizakele. Definitely. Angikho ngedwa yena namhlanje. Ngino sisi la siyamkhumbula. Futhi dala bekubuza. Bayaza bazalwane belokhu bethi hayi sesifuna usisi uNomtha manje bakubiza kanjalo nawe. Yes, usisi uNomthandazo Mpanza. I believe ukuthi ufanele naye ukubizwa ngomprofeti. Umprofetikazi wenkosi lo. Yebo. Ukhona ubuyile. Ake sinje sikwamukele. Amen. Yebo. Ngiyabingelela. Ngiyabonga babishabangu. Yebo. Mangibingelele kubalaleli ababukele emakhaya eSwatini. Bengazi ukuthi uKota2 Media so broad ngalendlela. Yebo. eSwatini, eZimbabwe, yebo, South Africa yonke ngiyabingelela. Yes. La kufinyelela khona. Yebo. Sile channel. Ngomusaka wenkosi ke uphinde ubuyile uNomthandazo. Yes. Amen. Oh, siyabonga uphinde wabuya. Ya uzosibusisa futhi. Yebo kudala bekufuna bayojabula kabe bekubona. Siyabonga nje. Sazi nje ukuthi mawukhona usuke vele uphethe message ethile. Abangakwazi bacheke
I think isinamaphathi amangaka before konje awu-2 or awu-2 kuphela kunophathi 1 nophathi 2 wakho la nje bengathola khona i-background sayikhuluma lapho ya namhlanje hayi so vele nje singene endabeni amen futhi nje nginikela kwena ngiyazi uprepareile wena wazi konke nginikela kuwe njengamanje yes haleluya kuvuka umhlabeleli isandwa sami nca yebizwa lamagama elizweni haleluya hayi mina angiyena okwazi ukuhlabelela kodwa ubekekile enhlizweni yami ngithanda this part ethi uma ushe umsebenzi yonke imihla ngisela mangishumayele indaba yezenkosi khona ngothi mangiceda sengilizwa igama lami ngiyothi yebo Nkosi nangu mina la ngifisa ngathi bengikwazi ukuhlabelela kodwa Jesus ubekekile ukuthi nca yabizwa lamagama elizweni elikhanya yolaphaya ngoba sibuyanga yakhona izwe babushabangu esiya kulo uke wakhuluma uJohane ethi ilanga nenhlupheko Inkosi yami ilanga lasezweni alisoze liphinde libashise ngoba uJesu Inkosi yami uJesu ilanga lokulunga Inkosi yami uthi abasoze boma labo bantu haleluya haleluya kunalokho nje enhlizweni yami kodwa ngizelanga ukuzoshumayela Jesus hayi akuvuke makuvuka intshumayelo lonke kuyavuka nje ema-minutes ukuthi asakhile sibuyile lapha amen siyahamba culo lasemangcwabeni singabahambayo thina kulomhlaba kodwa siyekhaya ezulwini sibolekiwe impilo sibolekiwe impilo lena sibolekiwe ake ngithi isikhathi esiphila kuso manje angazi noma ngingathini isikhathi esinzima isikhathi la khona obhalayo wathi ofundayo makanake amen haleluya ngoba siphila esikhathini esinzima la khona you need to rely kumoya ongcwele ngoba kunzima babushabangu ngikhumbula on 2022 ngicale lapho whereby I missed i-rapture no ngathi i-rapture ngajikiswa ngasala emhlabeni ngibona umbono baba I was wearing a dress off shoulder ne a dusty pink nginayo vele benginayo ngisho njalo ngifake lezi izinto lezi ngingimuhle nje ngisifakela ama heel ami embonweni and vele I used to be like that mawuthi ngifake lezi izinto lezi ngifake ama hairpiece ngangifaka ama hairpiece ngithungele ngimuhle ngimuhle nje vele ngifaka ama heels wami ngifake i-dress yami e-dusty pink off shoulder ngizibona embonweni ngifake leyo ke and la kulombono 2022 October ngibona sengathi umshado kodwa akuona umshado wami kushada wena kushada usibanibani sonke siyashada ilanga lethu sonke elomshado I was at the wedding venue ngibhizi nami kwakukuhle baba kwakukuhle uyayibona lento enhlizweni ethi today is my day today is my day everyone ubusy uyaprepare indawo yakhe nami ngibhizi nje khona lapha sibahle sonke sibahle manje nasike isimo sekufika umkhwenyane uyayizwa that sound angambonanga umkhwenyane kodwa ikhona lento ukuthi this is the moment wakhala nje sound ethi
ding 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 yabona Oh. kwaba nepeace bonke abantu bahlala phansi uma behleli phansi sengibheka indawo anginayo indawo ngiyabheka indawo yami yokuhlala ayikho indawo kwaba nento vele ukuthi mangiphume la yabona impilo yakamoya ne yebo ingenye indlela ayifani nala ukuthi uyaqabanga uyenzeni no kamoya yonke into nje ivele yenzeke yes ngavele ngaphuma ngithe uma ngiphuma nje like opposite khona omunye umnyango remember ngapha sicoke itheme yodwa kuhle yeah ngapha it's another room livulekile kona umsindo ongakanani bengajabula abantu Nkosi yami mina can you imagine ngigcoke ngimuhle yes ngihlobile sho ngapha bangcolile bagcoka amakhala khalazi hayibo omunye uhleli phezulu komunye vele angizwisisi uyabona nje abantu uma bathela endaweni kodwa bayaphila nje bazenzela izinto zabo uma kuvuleka umnyango bajabula bathi yo nonomthandazo sisele naye hayibo bajabula babshabangu ngikhala khona la and uma ngikhala lapho vele kuba nento ethi akusasizi lutho yo akusasizi angazi ukuthi bekuphezulu noma phi ngoba uthi uma uchubeka lo mbono ngabona sengisuka phezulu uma ngisuka phezulu ngiyakhuleka babshabangu I was praying in tongues yes wavakala iphimbo ke phakathi nendawo so angithi ngiyehlele emhlabeni Yeah. lithi hey igama lika Jesu alisebenzi la uma ithinto igama lika Jesu alisebenzi la bekungekho yabona manje abantu bangena ngaphakathi emizini yabo endlini Yeah. bazenzela izinto there was no privacy yonke lento eyenzeka in the hidden places beyisobala beyisobala nje bekukhanya kodwa kungekho ilanga kwakukhona ukukhanya nje okukhona okungekho normal nje wonke umuntu usiphilela impilo yakhe yabhlunga inhliziyo yami babshabanga uthe uma uphela lo mbono Yep. phaphama ngithukile eish lathi izwi Matthew 22 oh yep yes Matthew 22 then I go through the scripture babshabanga yep khona isimemezelo esithi hambani uyabona babizwa abantu yes bangabuyi but idili laselisondele kwakuyisikhathi sedili waphinda waphuma umyalezo futhi kuthiwa hambani uyabona manje izwe lokugcina lithini manje noma ubani hambane ezitradini manje yes ngoba vele idili yonke into isilungile manje that is why obhalayo is it John othi ngicinisile ngithi iphingi yes they will overtake you ungene embusweni kaNkuluNkulu yabona so ithi into la ezwini lika baba bathi uma sebefikile bengaphakathi then umnini muzi lo spotted mngani wami why ungafaka ngengubo yomshado yebo yes bengikhona nami kodwa uphawu lwami lwaliphika uphawu nje my appearance yes usindisiwe kodwa uphawu no yebo you can speak in tongues you can preach ingakho uJesu mababuya abafundi bathi yeah you should have seen us amademon athi no inganijabulisi lento yeah jabulelani ukuthi amagama wenu abhaliwe yebo encwadini yokuphila yebo that's the message uNkulunkulu anginikeza yona yo kwabanzima manje ngoba bengakhoni nokunderstand ukuthi inkosi ngilahle noma ngenzeni kodwa izwi lilokuliphikelela ingubo imbethe yabona
ngoba Yebo. lokho engikumbethe la yabona ngiba njalo nakwamoya yabona Yebo. ngiba njalo uma efika yena uba nokuthi uzongithola ngimbetheni Oh yeah. ngingakhonza ngazi ukuthi hey unomthu umntana kaNkuluNkulu kodwa ke uma efika inkingi lapho ngoba Yebo. nami wathi uma efika anginandawo number 1 Oh. ngenxa yephawu ngisindisiwe ngiyakhonza that is why uJohn the revelator at outside the gates of heaven Yeah. yabona usindisiwe but you are outside the gates Amen. yaba njalo indaba yami okay Yeah. ngihambe noNkulunkulu ngihambe yabona manje uNkulunkulu sengimfuna ngenhliziyo yami yonke nangomphefumulo wami wonke and uyangitshela uNkulunkulu 1 John chapter number 2 verse number 20 if I'm not mistaken ethi nina nomthandazo ninoqobo lukamoya olunifundisayo uNkulunkulu uyakwazi ukukufundisa Impela. Yebo. akudingakala ukuthi bathi hey ungenzi 1 no 2 no 3 no uNkulunkulu uyakufundisa ethi ninoqobo lukamoya lolu qobo lolu lunifundisa yonke into Yebo. wahlala nami uMongcwele engifundisa kuthe ngo2023 I remember it was the last Thursday ka December no ka November yes ngibona ngihamba ngemsebenzini ne I used to take a taxi uma ngemsebenzini Yes. kodwa ngalelo langa ngibona ngemsebenzini angifakanga ngisho icathula lesi ngiyahamba uma ngihamba sengihamba bangolide okay ngi understand emuva ukuthi why ngizibona embonweni ngingafakanga icathula Moses that was the sign of holiness by then yabona kulowo mbono sho ukuthi uNkulunkulu wayengcwelisile ke kwaleso sikhathi enzele ukwenzani ukungikhomba le yanto efuna ukungikhomba yona Oh yebo. ngiyahamba suddenly babushabangu kuvakala umsindo omkhulu emhlabeni ya umsindo ongaduma nje owokuscreama kwabantu bajabulile uma ngizwa lo msindo ngithi ngiyahamba ngemsebenzini and vele ilanga lokho emsebenzini kuba nento ngaphakathi kimi ethi babheke phezulu laba bantu nami ngibheke phezulu when I look up the sky khona into enkulu khona like ama signs okay bayawabona lawa ama signs bajabulela wona khona izwi elithi ningathuswa yibonakalisa ngithi livuke ngaphakathi kimi lelozwi hayi ngibe like no anginandaba bangaze bascreame bamangaliswa lento le ngoba izwi lithi uma ngihamba ngingayinaki lento kuphinde kuvuka izwi lithi phinda futhi ubheke phezulu yebo ngaphinda babshaba ngabheka phezulu uma ngibheka phezulu ngabona izikhiye ezu3 esiphakathi nendawo sesikhulu babshabanga sesikhulu singaveli iAfrica yonke le then ngapha nangapha zazi incane uma ngibhekile lezi ezu2 zanyamalala kwasale sisodwa isikhiya yebo ngisanakile hayibo isikhiya kodwa into ithi chubeka uhambe uma ngithi ngithatha istep ngiyahamba ngithi ngiyemsebenzini uma ngithi ngithatha istep ngiyahamba kwachamuka iangel yehle ezulwini angel yehla yadlula la kimi yebo yabona uma idlula ngapha ngezukukhala yabona manje ukukhala ukuthi abantu bayafa ngisanaki umsindo naye enye angel phakathi kimi ngaba like inkosi uma ngabe ngingumntana kaNkuluNkulu ngempela ngime eqinisweni I need an encounter with this angel ngisakhuluma eventually ngahlwitheka yebo yangithatha iangel yona yayingaphezulu mina ngihamba ngaphansi yangithatha ababshabangu Jesus Christ amen sahamba saya phezulu angeke ngisho ukuthi izulu no ngabe ngicamba amanga uma ngifika lapho yona ngithi biphambi kwami yalenda kucala
ya indawo nje so kodwa indawo enhle. Yebo. Yalenda yathi misilendile yahamba majestically so hamba majestically. Yebo. Sekusele mina manje ngibambekile. Angikwazi ukuphakamisa ngisho inyawo leli ngenxa yenkazimulo eyayilapho. Amen. Yahamba. There was a big coach. Yafike yahlala lapha. I'm sure 15 meters. Yebo. Then yasmile ingibonisa ukuthi mangize. Ukuphakamisa inyawo leli babishabanga. Yebo. Kwakunzima. Uyamkhumbula uJohn ethi ngathi uma ngimbona ngawa phansi ngobuso. Yebo. Kwenzeka into enjalo babishabango. I crawled njengomntana omncane inyawo lingasaphakama. Ngahuma ngakhasa. Nasengilula isandla sami uyabona lo muntu sengimbona in the spirit angisakwazi ukuvula amehlo. Yebo. Kodwa no kwakungayena uJesu. Ngoba lapho ngikhumbula iconservation yami iyona engicaciselayo ukuthi kwakungayena uJesu. Yebo. Wangibamba ngesandla, uma ngibamba isandla sakhe sasisoft. Wangigona so ngabheka ngapha. Yes. Kodwa ispirit sami siyakhona ukubona ubuso bakhe. Ubuso bakhe buhlukaniseke kaningi. Uma ngibamba into eyayisenhlizweni yami engangifuna ukumbuza ukuthi Nkosi sihlupheka kangaka emhlabeni. uJesu buya nini ukuzolanda ibandla? Yebo. Kwakukhuluma ispirit sami babishabanga telepathic. Ngimbuza akaphendulanga. Akaphendulanga. Ithi sihlupheka kangaka emhlabeni. Yebo. uJesu buya nini? Yo. Umbuzo wami wesibili ngathi Nkosi ibandla lakho. Ngathi ibandla lakho Nkosi emhlabeni. Babishabangu ngangikhala. Angikwazi ukukhala engakhala kona lapho. Yo. Loya muntu akakhulumi kodwa utransfera something. Uyayibona lento yokuthi icinisela. Yebo. Kunzima kodwa acinisela uyabona? Yes. Itransfereka la kimi. Itransfereka. Yebo. Ngabe se ngiyabuya ke. Uma ngibuya ngabona nje ngena eroomini lami. Yebo. Ukuthi ngisuke kanjani kuye. Ngazibona nje sengingena eroomini lami. Sengathi vele bengekho endlini. Njengoba ngithe bengiya emsebenzini. Yes. Ngithe mangingena endlini lethi ngoba vele angazi lento babishaba ukuthi ngingayichaza ngithi yenzeka kanjani ukuthi understand. Yebo. Kodwa vele ngabona sengingena endlini ekamereni lami. Kwakukhanya kwakukhanya kungekho ilight nje. Kodwa kwakukhanya ngingakhanyisile iglobe kukhanya endlini yami. Wabese uyangena ulizwi lo. Uma ngena ngahlala so njengoba ngihleli. Ubesethi kimi lesiya skhiya osibonile lesiya. Sisho ukuthi insindiso bangizwe kahle abalaleli. Yebo. Insindiso sisho ukuthi umusa wensindiso. Amen. Usuyaphela emhlabeni. Ngathi no Nkosi angizwa mina lento. Usho ukuthi ngeke siphinde sisindiswe. Wathi lesiya skhiyo sibonile lesiya sisho ukusuka kwami umoya ongcwele. Sisho ukusuka kuka moya ongcwele emhlabeni. Amen. Ngithi Nkosi angizwa lento mina. Usho ukuthi uyalithatha ibandla athi no. Angilithathi ibandla. Kodwa isikhathi manje eniya kuso. Yep. Umusa we-repentant uyavalwa uyathathwa. Yo. Ngithi mina Nkosi angizwa athi uyakhumbula ngenkathi uNoah. Yes. Amemezela indaba yokwakhiwa komkhumbi. Yep. Ngathi Nkosi ngiyakhumbula.
athi uyakhumbula ngenkathi uNoah ethi abantu mabangene emkhunjini ngathi yebo Nkosi ngiyakhumbula ethi bangena abantu ngithi mina no kwangena yena kodwa abantu bebanganakile uthi uyakhumbula ukuthi uNoah wathi uma yengenile emkhunjini wakhiwa umkhumbi ngathatha isikhiya langani izulu kodwa uNoah ephina ephakathi emkhunjini yebo ngathi Nkosi konke lokho ngiyakukhumbula ethi isizini manje chapter is it umshumayeli yebo ikhuluma ngamasizini sangithi yes ethi isizini manje engena kuyo emhlabeni ningena kuleyo season amen ethi go and tell them ukuthi insindiso umusa wensindiso uthi uNoah wahlala emkhunjini beloku bephila abantu behleka bevele ngamawindo langani izulu ehlele uNoah lathi uma selicala kuna they realized and it was already late ethi uNoah uJehova usithathile isikhiya yo ethi manje nomthandazo ningena kuleso sikhathi la khona abantu angeke bahlukanise uwrong no right ish wanginikeza izwi babshabanga yebo it's 1 Corinthians chapter 5 verse number 7 ethi lahlani imbiliso nibe yini nibe inhlama in other words umoya ongcwele ufuna singena la kule season yokuthi itumi yatsamaya awulinda ukuthi ngisayoqolisa ukuthi ngenzeni yabona ithi lahla imbiliso ngoba imbiliso noma incane kanjani kodwa imosha yonke into yabona yebo ethi uPaul ongcolile makenze njani makangcole yes ethi isizini le engena kuyo manje it was 2023 ethi go and tell them amen ethi go and tell them ngoba bazosala yo ethi bazosala ngoba manje laba abalazi iqiniso kofika isikhathi ukuthi bavalwe amen bangasa ngoba khona indlala tata uShaba ngisho njalo izwi lokomela izwi lenkosi yabona uthi uyafika kunomuntu unomthakasazi naye ngoba yonke into umongcwele usevale yonke into before lithathwe ibandla amen angithi noNoah wangena emkhunjini yebo kwakhiwa ehleli langani izulu nathi kovala umusa wokuthi ngithi Nkosi ngiyaxolisa ukuthi angicabanganga kahle yabona iyovalwa lento le angakabuyi uJesu amen yes so kukubenzima ke ukutshela abantu ke ukuthi uNkulunkulu uthi yebo yeah kuba nzima kuba nzima kodwa uNkulunkulu I remember ngikhuleka ngelinye ilanga ngamuzwa boldly so athi usubatshelile abantu bami njengoba manje usuyakhuleka la athi why is everything about yourself ngaphakama babshabangu yebo ngaye ukukhuleka kwavele kwacima izibani kwacima izibani hey ethi isizini esingena kuyo manje amen uyayibona futhi nalento eyake yaletha confusion enkulu emhlabeni ne last year oh yes yes angazi noma ngayikhuluma yini lento le babshaba khuluma nje ukuthi ngisho ukuthi kungenzeka ukuthi babeqinisile laba bantu laba ebekade bekhuluma because what I know ezweni la kamoya khumbula uthini uIsaiah indlebe yami ayikude ne yes isolami ne kodwa ethini uNkulunkulu ububi yabona yes busithezile uma ungaphezulu babshaba ubuke emhlabeni the whole world is dark ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngiphezulu ngithi Nkosi kubusuku naye emhlabeni athi akukho busuku kodwa yini izono yo zenza kwenze njani kube mnyama that is why uyafakaza noPaul uthi ozonda umzalwane wakhe ukuphi usebumnyameni uma wona
kwenze kudaleka ini obumnyama isono noma sisincane kangakanani kudaleka ubumnyama can you imagine ububi bomhlaba ukuthi bungakanani yo angisho ukuthi banamanga noma baqinisile uyayibona lento yes kodwa ngathi uma ngibona emhlabeni phansi kwakumnyama uyabona manje uma uphuma dala manje sekunogesi ubheka phezulu kungena gesi you will see stars ne yes uma ungaphezulu ubheke phansi emhlabeni ubona njalo the stars uNkulunkulu ukwazi uku-identifya omdu yep la khona kunomntana kaNkulunkulu kunani bavela njengezitars njengestar okay kunokukhanya uyabona uNkulunkulu uku-identifya kanjalo ngoba uma uphezulu awuboni mizi uyabona yebo awuboni mizi kodwa manje ukuthi ubani loya unompumelelo izulu liyom-identifya ngani ngestar in the book of Matthew liyasho izwi hambani niyofuna la kuzelwe khona umntana nilandele ini the star oh amen yes emhlabeni ungabona manje ukuthi kuyakhanya ilanga emhlabeni kumnyama because of the sin kumnyama uma bebhekile kumnyama akukho busuku kodwa in the spiritual realm ngabona into enjalo ngo2023 yabona ngabona into enjalo angiyazi ke eyama date kodwa ngikhuluma nje in general ngabona into enjalo tata uShabangu ngaba like sure ayikunzima kunzima amen ukuthi la kukwashabangu babona ngani ngistar uma ngabe niphila ini impilo engcwele amen yabona ni-identifyeka ngalama stars yebo ingene angel ithi cha ize kwashabangu ilandela ini istar yabona ngoba ububi bucoverishe the whole world no Jesus esiphambanweni hayibo isono siletha ubumnyama nangimongcwele sithi isono uJesu wakhala ethi baba wami ongishiyelani because izono zethu izono zami yabona sasilethe ini icloud yobumnyama uNkulunkulu akasabona umongcwele waqala uJesu wezwa ipain yabona ngoba la khona kunobumnyama umongcwele kunesono silethe ubumnyama umongcwele akasondeli amen hallelujah amen yebo praise the name of the living God amen injalo ke into babushabanga umoya ngcwele ufuna siphile impilo straight yes kulesi sikhathi le season le yebo manje isizini yani yokuvuna yabona amen isizini yokuvuna uthi uMongcwele usishiye nomoya ubaba uJesu uthi usishiya noMongcwele uyokusifundisa uyokusiholela kulo lonke iqiniso uyabona yebo so ufuna wena umamele ubani umoya ongcwele yes ngaso sonke isikhathi kuko konke okwenzayo and uMongcwele akayifundi lento esiyenzayo ukuyoconsulta uma ngithi kuyoconsulta ngisho ezangomeni ukuyobuza mfundisi nje kuyiqiniso lokho yayibona lento akayifundi yebo akayifundi ngoba siya consultana kubafundisi yes uconsultana kumfundisi okay yebo uconsulte kumfundisi uconsulte in a holy man yebo akayifuni uMongcwele uthe uyakuniholela kulo lonke iqiniso ninoqobo olunifundisayo uMongcwele uyakufundisa uyakuqondisa uqoqa nawe umoya engcwele uyakutshela ukuthi kusasa kuzoyenzakalana that is why isikhathi esiphila kuso yebo ngelinye ilanga last year May mhla ka1 May ngenyanga yami yokuzalwa oh yebo okay ngiyakhuleka kodwa uma ngikhuleka babushabami uyayizwa lento othi umuthi babo ingcwele uyizwe iqubuka ngaphakathi kuwe amen yayingekho I was so empty uma ngiphuma ngaphandle uyeza umhlaba uyaphila umhlaba babushabanga une weight yes umhlaba uyaphila lo akuyona into le umhlaba ngenxa kamoya kaNkuluNkulu okhona emhlabeni umhlaba une weight uyeza umhlaba ngawuzwa empty hayi ephusheni hayi embonweni physically so uma ngiphuma sukusela mhla ka1 May up until mhla ka9 ngiyakhala Nkosi
ngicela uxolo. Uma ngihamba ngiyacolisa, uma Yebo. ngilele ngiyacolisa ngoba ngiyeza ukuthi I'm empty uma ngcwele ungishile. Ayibo kuthe ngentatha from 8 May kuya ku 9 May. Yebo. Ngiyabona. Angithi sengiyasebenza uNkulunkulu ngipha umsebenzi oright. Yes. Ngigcoke esinye iskate. And ngathi mangilahla into zami. Ngathi hayi lesi ngiyasigcoka la endlini. Okay. Ngiyabonwa ngabantu. Mina ngiyathanda iqiniso. Oh, okay, yes. Yes. Ngiyasigcoka la endlini. Uma ngiphuma vele ngeke ngisebenzise. Yebo. Ngasala naso lesi skate sami. Ngibona kuvela something esibhakabhakeni embonweni. Yes. Uma ivela lento. Kwaba nento esukayo nje la kimi. Yebo. Yabona kwangathi bekunento enginayo ne manje ayisekho. Uyabona? Yes. Yabona i-rapture. Yabona i-rapture batshabangu. Kungcono ukufa sithi uhambile ubabshabangu nalithuna lakhe kunokuthi usale la. Ish. Ukusala ikhona kwingozi kakhulu. Yebo. And chances of us to be caught up very very slim. Yo. Ngoba sinezinto. Babshabangu. Yo, uyabona uma kunento ekumele uyikhalele ukuthi ungasali ku rapture. Yebo. Ukufa sonke kungenzeka sife kodwa ngikhuluma nge rapture. Yazi ivele yasuka lento la kimi. Uma isuka uyabona nje ukuthi khona into nayo uyizwe ukuthi ayisekho. Lapha embonweni. Yebo. Uma ingasekho ngibona ngisemsebenzini ngigcoke iskate lesi. Uma ngithi ngibheka phezulu ngathi sengiyababona abantu baphezulu. Wena usele phansi. Ngisele emhlabeni. Amadimoni ngawabona ngamehlo. Ngathi ngakhumbula i-tribulation ngathi it's 3.5 years. Lathi izwi unamanga 100 years lapho umaye. Yo. Ya impela umaye. Umaye lapho amadimoni manje usuwabona ngamehlo. Umoya ongcwele akasekho. Yo. Ayisekho lento yokuthi uzothi egameni lika Jesu ngicela uxolo nangusiba ayisekho into engayibona ngamehlo. Ngazizwa empty babshabangu. Empty. Yo empty ngaphaphama Nkosi yami. Ayibo. Ubhlungu usizi. Yo. Olalu lapho. Yebo. Usizi babshabangu. Kanti uNkulunkulu ufuna ukungifundisa something. Yes. The hidden sin. Angithi sikhuluma nabantwana bakaNkulunkulu la. Oh. In the book of Deuteronomy, uNkulunkulu ukhuluma noMose, umtshela imithetho. Ukuthi le mithetho niyoyibhala apha emabondeni. Angithi nofundisa nabantwana benu. Yabona? Yebo. Nokhuluma ngayo noma nihlele emzini. Yabona? Yebo. Lisho njaliswe. Lisho njalo impela. Avele uma ngiceda ukusangana ke angiyise eBhayibhelini. Ezekiel 23 uma ngingaphazami. Yes, sikhuluma istory sikhuluma ngeyifebe ezu2. Okay. Amantombazane. Uma ongcwele engitshela ukuthi lesi safa. Kodwa lesi esasala ubufebe baso babubukhulu kudlula lesi. Ebesangifundisa I'm sure for 3 months engitshela uMangcwele ukuthi lesiya sifebe lesiya esafa uIsrael owaphuma physical eEgypt. Okay. Abazange ngenxa yokungalaleli kwabo. Bonke bafele ehlani abazange benze njani? Bafike eKenani. Bakhonza izithixo. Benza yonke into, uyabona? Yes. Bephingela uNkulunkulu. Bafa. Ethi kodwa lesi sifebe sisele lesi. Ugel number 2. Ubufebe baso buwes ngoba sona sathi uma sibona kubhalwe emabondeni. Yabona? The art. Yabona? Yes. Sathi uma sibona kudwebiwe la ebondeni, kwabe sekuvuka ini? Ubufebe. Yabona? Yebo. Ngaphakathi.
Wangifundisa umoya ngcwele athi be careful of the pictures. Yeah, Okay. I know it sounds like I'm crazy. Kodwa iqiniso. It's in the Bible. Any kind of pictures. Not any kind of pictures. Khona ama pictures yonke into babushabangu ine meaning, ne? Yebo. In a meaning. Khumbula ngicale ngathini? In the walls we should paste ama Bible verses Oh. ngokwentando kaNkuluNkulu. Yes. Kodwa ngoba uSathane uyazi ukuthi la funa kube nesithombe esama verse, uyabona? Yes. Bayithengisa lento angithi funa upaste la endlini yakho ngoba Yeah. iyaphila. USathane ufuna ufake in ama art. Yes. Okay. Ufaka ama yes. art. Uma ufaka ama art uSathane uyakwazi ukukuphindisela kule yampilo leya. Oh. Othi usuphumile kuyo. Yeah. Lento iba yini I loophole. Oh, yes. Yes. Iba I loophole. Yep. La ungahlala la ungenzi yonke into kodwa spiritually lento ophume kuyo uyayenza. Oh. Into engayibona ngamehlo leyo. Even the pictures angithi manje sesifaka ingubo ezinde but Yes. still sisafuna uprove ipoint ukuthi uyangibona ukuthi ngangibukeka kanjani. Oh. Those pictures babshaba Oh, are before very and after. yes, Yebo. are very very dangerous. Ngayibona ngamehlo so ngababona abazalwane abaningi benza imikhuba. Athi uMangcwele it's because of the pictures. USathane usane access lapho. Oh. Usane access wavela ke lapho einsizwa nje so ethi uyabona wena uyadelela angithi sengibone yonke ethi uyadelela engikhomba ngomini ethi ukuthela uSathane uma ngiloku ngikhuluma naye uyashintsha manje waba inyoka ngathi uyabona ke namhlanje ngile mancama Yep. ngathi ngizokunyathela ukusuka emsileni ngize ngiyochoboza ikhanda lakho Amen. wathi ukuthela uSathane wabese ungikhomba isithombe somntanami emkhathini lesi yasithombe angizange ngisidelete ne Okay. walahleka ifoni yami Oh. yazi uSathane uphethe yonke into Oh. walahleka wangikhombisa lesi yasithombe Sahamba kanjalo. Sahamba Nawo kanjalo. kusana access futhi. angisena access Eh. kodwa emkhathini sikhona wangikhomba wathi uyambo ubelonga kimi chubeka ke uyovula umlomo washo so Ama threats. yes wathi Yebo. uyambo ubelonga kimi Mm. chubeka uyovula umlomo Mm. and yonke into babshaba uNkulunkulu azokubonisa yona embonweni Yeah. isezwini it's just that yonke imibhalo iphefumlelwe yabona Yebo. idinga ini ispirit sikaNkulunkulu Yebo. idinga a spiritual understanding Yebo. uyasho no Paul I think it's a book of Corinthians chapter 2 uthi lemfihlo lena it is sealed kodwa ivulwa ngani ngamoya. Amen. Yes. Uma uzofunda iBhayibheli so lightly ungenamoya kaNkulunkulu uzophuma netheory. Yeah, Yabona. vele. But once you go deep in spirit uMongcwele uyakwazi ukureveala ansile lento le. Yebo. Ukuthi uma ngithi ngisho into ethile. Amen. I was like, yo. Ama pictures. Yo. Can you Eish. imagine? Kahle kahle nje kufuna udelete nje whatever picture ephuma eceleni. Yonke into ephuma eceleni. And iWest ke ngoba noma ungadelete uGoogle lo uyakukhumbuza. Uthi uhle. Oh, 5 years ago. Yebo. Ekhumbuza uGoogle. Yeah, ngoba khona la save khona, yes. Udelete ngempela. Nami Yeah. uyangikhumbuza. Nami uyangikhumbuza ethi uyakhumbula. Yabona. Yebo. So injalo ke Amen. kodwa olungileyo Yeah. ngokukholwa. Lisho njalo izwi ne. Yes. Yes, olungileyo ngokukholwa. Mangiqhubeke nendaba yami. Amen. That was May ne. Uthe uma ephuma ukungifundisa ke uNkulunkulu. Usebuya lena ke inzima kakhulu. Bayibona lento yokuthi kulindwe uAntichrist. Okay. Njoba kubhekwe kakhulu nje yonke into kaAntichrist 666 yonke lonto. Hayi dadu Shabang. Eh. Hayibo. Hey.
babshaba ngunzima emhlabeni uyabona usathane wathi mayehla la Yeah. akathi yo ngaze ngaphoza wavuka usathane wasebenza uzalwa nje usathane ucedile manje sosola ama president siso ayikho lento Yeah. ngo-August ngiyakhumbula ngangise Albertine ngifonela omunye usisi wami ngangisaba ukuphuma la ngaphandle ngangisaba hayibo ngikhala ngisaba last year ngisaba babshaba jo impilo inzima la kunzima ukuphila la emhlabeni angaze ezulwini ngoba njani uma soba nenhlanhla mhlambe kuyoba mnandi kodwa ukusuka la uyezulwini jo kunzima babshaba uyayikhumbula lento izwi lithini in the book of Revelation yes likhuluma ngesilo esaphuma elwandle sanikezwa amandla ukuthi silwe nabangqwele senze njani sibehlule yes it's the system of the world yes akuyona into ezayo le no babshaba yebo into ekhona esiphila nayo thina sisathi seza yebo kanti ikudala ikhona dali khona yes uyakhumbula the late president uMandela announce njengoba manje upresident lo ese announceile futhi lo wa announce ama smart card ID yes khumbula babshaba ukuthi ku smart card ID usayina phi signing pad ne yes that signature istorwe emkhathini hey yebo babshaba kunzima ngibona embonweni okay ngoba lo mbono wami uphethe indaba eziwu2 eye system nokunye okay ngichubeke ngale eye system ne alright ngoba sesiqale ngayo okay sesiqale ngayo but ivele ngesikhathi esisodwa lento indaba eye system uma ngibona ngathi ngiyahlwithwa yabona uma ngihlwithwa kunento engibambayo ene weight yabona yebo ngiyaphinda futhi ngiyahlwithwa kunento ene weight yeah kuthe wes3 ngasala uma ngisele vele ukuthi ngisele angikwazanga ukukhuphuka yes yasazi ispaceship ne kwabe sekuyavuleka lapha phezulu ngabona a spaceship yabona njengoba sikhuluma so yes khona ama camera lapha njengoba nathi sifaka ama camera khona ama camera abheke phansi emhlabeni alright but laba bantu bangaphakathi kwayo lento it's a spaceship a big spaceship ila lapha phezulu emkhathini babheke phansi njengoba ngikhuluma bafake like ama headphones bamamela yonke into babshabangu barecorda yonke into yabona so ngithe uma ngaphakama ne uma ngiphakama uma ongcwele efuna ukuyongibonisa ubungozi besystem yasemhlabeni but ngiseselapho bengingacondi ukuthi yini yabona yes ngangena uma ngingena ngabona isignature yami all over signature yebo ngaba like ngidinga igazi lika Jesu angithi ngiyakholwa lathi izwi khona lapha izwi la kuleyo ndawo lathi there is no turning back you have signed our document hayibo I was like kanjani laphinda lathi there is no turning back you have signed ngiyibona isignature yami all over remember ufika kwa SARS usayina ku signing pad yebo uye bank signing pad kuwas emsebenzini wami ngisebenzisa i-signing pad every day but you have signed yo ngabuya uma ngibuya uMongcwele ethi it's a system of the world akukho
akukho okukodwa okuka Sathane uma ngabe kubuya uJesu okuzodlula lapha. Yabona? Yeah. Bamonitorishe yonke into. Angithi umntana kaNkuluNkulu Yebo. izothi uma ethi yabona Yes. uphakame but le ndawo imonitoriwe uyojikiswa yini ile nto yabo because in a weight Oh. ubuye Nkosi sosinda kanjani sosinda kanjani uNkulunkulu yo bengathi ngiyahlanya sosinda kanjani Nkosi sosinda kanjani ngoba vele it is true angithi angisho lento ukuthi noma uthi awunayo iID angeke usinde. Yeah. Yeah, khoso omunye angasho njalo. Hayi kushuthi mina ke ngenayo le ID ngosinda. No, ayikho njalo. Na uzobanjwa ngokwakho. La ngikhuluma ngithi ngisho ukuthi lesiyasilo sanikezwe amandla ukuthi silwe nabo bonke abangcwele. Senze njani? Sibehlule. Ethu mongcwele isile sisebenza manje is the system of the world. Lapha uke wabona uma ubona into babshaba awubinaka ukuthula. Anginaka ukuthula ngiyakhala Nkosi sosinda kanjani athi nayi into ezosiza nini Yebo. liphi nalelo zwi it's 1 John chapter 5 verse number 18 19 and 20 lithi wonke umhlaba ungaphansi kwesandla somubi angithi Ngaphansi kwesandla somubi. yes ungaphansi kwesandla Okay. sakhe wonke umhlaba unikelwe ungaphansi kwesandla umhlaba okaJehova nokuqwala kwawo Yes. kodwa ungaphansi kwesandla sikabani Mhlambe siyifunde. Yeah. isandla confirmation, somubi, yes. for confirmation kodwa sosindiswa yini thina singabantwana kaNkuluNkulu Uthe is 18 yeah first John chapter number 5 yes. Verse Okay. number 19. 19. Oh, yeah. Athi ngifunde. yes We know that we are of God, and the whole world lies under the sway of the wicked one. Yebo. siyati ukuthi sibaNkulunkulu nekuthi umhlaba wonke ungephansi kwemandla alomubi Yebo. we cannot change this but how do we escape Yes. athuma ngcwele faith Oh. hayi bo Nkosi siyakholwa nje thina athi akukho kholwa emhlabeni Aw. yes What? wanginikeza imessage uyabona abantu manje bafuna ukuphumelela bafuna nto no akusona isikhathi sako lokho ethuma ngcwele manje kule season le Yebo. you need to pray for your soul Yo. Yebo. ngoba ngithi manje asisenaso isikhathi ne Yeah. futhi wakubeka kwaqaqa ukuthi anisenaso ngikhuluma ngento angivezele yona last day wakubeka kwacaca ukuthi asisenaso isikhathi emhlabeni wathi anisenaso isikhathi Yebo. ethi this season you should pray for your soul yabona Yebo. because the enemy manje is busy capturing abantu ngiyakhumbula ngihamba estradini mangiceda ukubona lo mbona ngibona isandla esikhulu uyabona into le game ichess ne abayidlala bathi Yeah, enama piece ahambayo. Yes, Yes. chess. ngangibona isandla babshabanga Eh. ngihamba estradini Mm. ngiseJobe ngangibona isandla esikhulu sisuka phezulu sithatha abantu sithi yabona Oh. bayathathwa uyababona la emhlabeni bayathathwa nje njoba siza la sihamba Yes. lento ifika ikuthathe ikubeke lapha ethi Hey. manje you should pray for your soul because the devil is busy uthumba abantu manje ubathumba ubafaka lapha Oh. uma ebuya uJesu abasoze ngoba bavaleleke lapha Yo. ethi you should pray for your soul ethi pray for those who are weak in spirit Yebo. ngabanjani labo athi bayalazi iqiniso kodwa Amen. babanjiwe Amen. ukuthi bangaliphili angithi Yebo. izwi kumele senze njani siliphile asikwazi ukwazi izwi singaliphili yabona Yes. we need to practice yabona
Yep. Wathi those are the ones who are weak in spirit. Eyokugcina ke izokucaka. Athi pray for faith. Yeah. Nkosi siyakholwa nje thina. Yep. Athi no. Hey, indeed impela. Indeed. Uyakhumbula uJesu? Ubani umfundi kaJesu? Oh, Lo John, owathi Peter. Oh, ufuna ukubona amanxeba. Thomas. Silapho nathi. Sifuna ukukholwa ngokubona. Yes. Yonke Into sifuna ukuyibona ngamehlo. Athi uNkulunkulu akulona ukholo lo. Akuyona ifaith. Yebo. Athi aninayo ifaith ingakho nizosala. Kuko konke uSathana kwenzile, we need ifaith. Amen. Indaba yesystem sidinga ini ifaith. Ngoba akungeke kushintshe ukuthi vele usibambele ngayo lento. Kodwa sidinga ini ifaith. Oh. Ifaith wathi uNkulunkulu ifaith ayikho kithi. Uyakhumbula uJesu ethi uma ngaba nokukholwa okuncane njengenhlavu. Yabona? Kunzima ukuthi umuntu akholwe. Yabona? Yebo. We need ifaith. Yebo. Ungiprovele ke uNkulunkulu. Ungiprovele uNkulunkulu embonweni. Yebo. Ungikhombisa abantu. Yo siza uNkulunkulu wami. Amen. Lena ke kubhlungu babishabangu. Kubhlungu. Angazi ngathini lento ngayibeka kanjani ngoba ibhlungu ukuthi asikholwa. Mara siyakhonza. Uyabona? Asikholwa mara siyakhonza. Ngoba umuntu udalele ukukhonza ne. Khona ukukhonza khona ukukholwa. Uyabona? Yebo. So ngelinye ilanga uyakhumbula ngikhuluma ngokuthi ngifuna ukuyibeka kahle lento. Okay. Eye faith uNkulunkulu ayifunayo. Indlela angibonise ngayo because ithinta ini amaphilisi uyabona. Oh. So ngoba uthe maye ngithatha futhi bekune weight yabona ekimi. Yebo. Uma khuluma ngikholwa kune weight. Yes. Ngiyakhumbula 2023 yakhumbula ngisho ukuthi wangibonisa uma wami sesihokweni. Oh, yebo. The last episode. Yes. Yabona kwenzeka ukuthi ngalelo langa angikhombisa abantu abaningi bayefa abaningi. Yabona njengoba sihleli so vele kufika ukufa ngife. Omunye ngimbone a drive imoto afe. Omunye ageza afe. Jokwa kwakubhlungu. Kwakubhlungu akhala uNkulunkulu. Wayilaba abantu babulawa yini? Naye uJesu wayedabukile. Ezubhlungu athi babulawa udokotela. Athi babulawa udokotela mntanami. Ngithi Nkosi kanjani? Athi ngamaphilisi. Yo. Ngithi mina why Nkosi athi sizathi abakholwa. Yo. Athi Nkosi kanjani? Wathi uma ekhuluma it was 2023 singena 2024 la ngaphakathi kimi bekunento engitshela ngo5 years ithi bonke bazofa. Wonke umuntu athi bonke bazofa because bona bathatha iphilisi angithi bathi bafuna ini ukuphila kanti abaphili bayafa kancane uSathane uyababulala wathi yazi into angikhombisa yona ngodokotela angeke ngikwazi ukuyichaza umuntu wenyama I understand kodwa kunzima ngoba nami nganginawo amaphilisi babishaba kwakunzima kwakunzima athi abakholwa mntana wangibonisa ukuthi icala so ize so nayi impact ekhona empilweni ngiphinde futhi ngithi akukho neyodwa into ekaSathane ezodlula. I remember sharing this omunye umama ethi wena umthandazo. Yes. And abantu mabangizwe babishabanga angishongo ukuthi abantu mabayeka amaphilisi no. Yebo. Akashongo futhi uNkulunkulu ukuthi abantu mabayeka amaphilisi. Yes. Kodwa into ekhona ukuthi abantu mabakholwe uNkulunkulu yena yedwa. Amen. Wathi wena umthandazo uthi ngalabantu
abafele ibhedlela emawadini baku treatment umoya ongcwele wangitshela same time wathi mamela nomthandazo akukho noyedwa umuntu wami osesibhedlela ofuna amaphilisi futhi akukho noyedwa umuntu wami osesibhedlela okhalela ukuthi ufuna usizo kodokotela wathi bonke abangaphakathi bafuna mina yo wathi bonke abangaphakathi bafuna mina laba bantu yebo bonke baba like uNkulunkulu wami Nkosi mangilahlwa nguwe eish yabona abawafuna amaphilisi yabona Yebo. kodwa thina esingaphandle esinga-admithwanga ngiba like let me go and consult udokotela yabona yebo imizwise ubuhlungu umoya ongcwele hayi bo babushabangu Isaiah 55 verse number 2 nichithelana imali kulokho kungasona isinkwa na yebo ubani isinkwa isinkwa uJesu amen yabona we are busy spending money sithi sifuna ukuphila yabona amen sithi sifuna ukuphila babushabangu Yebo. ukuphila kusezwini ukuphila kukulizwi ukuphila kukuJesu olungileyo ngokukholwa uyawuphila amen yebo kunjalo uNkulunkulu akayifuni wangibekela kwacaca wathi akayifuni lento wangenzela umzekelo ethi uyabona ungathi wena uzuposte une medical aid kodwa ekugcineni izwi lithi Eish. uyichithelana imali yebo kuloko kungasona isinkwa oh kuloko ekungokona ukuphila uma ulifunda leli zwi lithi lalelana ukuze imiphefemulo yenu yenze njani iyophila yebo uma umamela uNkulunkulu uyophila amen yabona Amen. uma ukholwa nje uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi wafa wavuka Yebo. uyophila amen wathi sichithelana imali yabona ezingayibona yonke into usengikhombisile ngithi ukuthi kwenzakalani uma uya kudokotela uthatha amaphilisi wafaka emzimbeni leyanto ine weight yabona iba ne weight ngamanye amagama uthatha omunye umuntu umfaka kuwe mawuthatha amaphilisi waphuza angifuni ukujula ngaleyo babshaba kodwa into engayibona it's very deep yazi mina ngacrack ithambo kwaba nesikhathi ngamdabukisa umoya ongcwele wangitshela kahle wathi manje uzofa ngacrack ithambo mina hayibo no injury history ngehla ngenyuka kodokotela wanginikeza ivesi Romans chapter 8 uma ngingaphazami ethi umoya kaNkuluNkulu owavusa uJesu Kristu kwabafile ehlala kini uyakunikeza ukuphila amen emzimbeni yenu yebo ebhubhayo yo wanginikeza wathi declare ukuphila manje emzimbeni wakho Yes. sengikhathela ukuhamba odokotela sebengitshelile ukuthi vele awusoze uphile yeke Amen. ukusebenza uhlale phansi manje ngizohlala phansi ngizophila ngani yabo ngoba uma uya ku x-ray ithambo yalibona nali licrackile so yo libhlungu babshaba libhlungu ngifaka ibandage ngifase Hayibo. so libhlungu uma ngilala libhlungu uma ngihamba libhlungu kodwa ke wathi uma sengifundisile uNkulunkulu yes wathi it was a trap bekumele ngihambe lo dokotela kungena icancer lapha ethanjini angithi ngeloku ngidla amaphilisi ngigcine sengine cancer yamathambo kuncunywe ini umlenze lo hayibo kuqale kuyi crack mawulokhu udla amaphilisi lamaphilisi azolidela kwi cancer yebo yo ngikhuluma manje ithambo lami lahlangana wafika nje wanginikeza izwi sengikhala Nkosi ngicela uxolo yebo ngonile uyabona isono esikhulu nje ukudabukisa umoya ongcwele ish akukona ukuthi uhlebile uphingile ulalene endoda yabantu no ukudabukisa umoya ongcwele yabona Yebo. lapho uyicedile laphila ke siyabona wanginikeza Isaiah 55 anithi Yeah. wanginikeza naleli umoya kaKristu ehlala kini yakunikeza ukuphila Yeah. wabese ungisa in the beginning wathi ngimdale kanjani umuntu mina ngamtshela wathi uEva yena ngimdale kanjani ngamtshela walalisa uAdam ngithi ubuthongo
wakhipha ini ibhambo. Yes. Yabona? Yebo. Athi ilento usathana yenzayo kini. Likhuleke ibandla sicela siphakamisa izandla. Sikhulekela ukuthi uMongcwele angenelele ku-operation kaBabshabang. Athi uNkulunkulu mina ngihlangene nayo lento. Ethi mina ngiyakwazi mina ukwenza i-transplant. Only if you have faith in me. Amen. Only if you believe in me and me alone. Amen. Ungangibhici nabanye uNkulunkulu. Ethi mina ngiyakwazi ukuzenzela. Amen. Yonke into usathane ayenzayo uyithathe kimi. It's just eyakhe manje iyaphatheka eyamayipatheki. That is why kulikhona ukuthi ningilandele. Yabona? Ethi Amen. uma ngenza uEva ne ngathathi ibhambo lika Adam ngamlalisa ubuthongo. Yes. That is why uthi umufika etheater benza njani bakulalisa ubuthongo Yebo impela before operation. before operation. Uthi yonke lento uyithathe kimi. Isizathu ukuthi nina anikholwa ningo Thomas. What is phila lapho thina? Yebo. Wathi thina singo Thomas. Yes. Nkosi singo Thomas kanjani? Athi uyakhumbula uThomas wayenayo uJesu wayazi ukuthi uJesu uzofa evuke. Kodwa ke wathi akakholwa. Ufuna Yeah. ukukholwa ngani? Oh. Wathi silapho. Wathi uSathane uthathe ifaith yethu usebenza ngayo. Amen. Thina wasiphathisa ini izinto zakhe. Yebo. Yonke into ozoyikhipha uthi ufuna ukuphila. Yes. Ngaba i-medical aid noma angayihlobisa kanjani uSathane ngikhuluma ebantwaneni bakaNkuluNkulu. Yebo. Angayihlobisa kanjani uSathane ayimjabulisa umoya ongcwele. Amen. Amen. Ngabona ngimemezela ke lapha embonweni. Kwakukhona omunye usisi umzalwane ngithi mina wayephethe amaphilisi amaningi agcwele eplastic ngithi mina nginikeza amaphilisi yabona. Ukholwe yamukela ukukholwa unginikeza amaphilisi wathi usho kahle ngoba wena uyakholwa etshela mina wathi uMongcwele uyabona ngiyakuprovela ukuthi abakholwa Yeah. ngiyaphinda futhi bangayeki amaphilisi ne kodwa abakholwe ngiyakuzwa abakhulekele ifaith usho njalo uMongcwele wathi masikhulekele ifaith. Yebo. Ngoba uma ungena faith ubanjiwe. Amen. Ngaphandle kokukholwa akekho. Lisho njalo izwa ngithi. Hayi vele. Hayi ngokuyesontweni, hayi ngokusindiswa, ngaphandle kokukholwa. Yebo. Yabona? Kule season esiphila kuyo le. Sidinga ukuthi senze njani? Sikholwe. Hey. Amen. Amen. Kodwa yonke into nje bamelene nathi. Yeah. Manje. Sathane ufuna sinavigate sibuza umlungu lo esingamazi. Umoya ongcwele uthi ungalingi uncike kwazini kwakho. Yabona? Amen. Kuko konke uMongcwele ufuna sibuzele. Kodwa lo mubi uintroducer into. Yes. Ngikhuluma ngabangcwele. Kusimple hayi angiyazi market ngizonavigate. Yabona? Hey sesa dependent on zezwe. Yes. Yeah. Uthini tata ushaba ningalingisi izwe. Yabona? Mina ngikhuluma usulahle yonke into. Kodwa your lifestyle. Indlela ophila ngayo. Ulahle konke mhlawumbe ubuyisangoma, ulahle yonke into. Yes. Mangabe navuswa kanye naKristu. Yeah. Yabona? Yeah. Ungafuni okwalapha kubonakala kukuhle yazi. Kumnandi. Yebo. Yonke into ilula futhi kodwa ke khona indlela. Yes. Ebukeka ihle. Kodwa isiphetho sayo ukufa. Oh, hayi siyabonga. Amen. Hayi yazi wasisherela. Ya nje uyawaphatha lapha nalapha sayibonga Nkosi kakhulu. Ya sayibonga nje Nkosi isiqwayiso ama warnings. Engakusho nje mina hayi kulokho kushila ngifuna ukuphazamisa ngeede ngenzeni ku right ubheke kahle. Phela nje ukugcwalisa ukuthi ngempela akukho kunye ukuphila ngaphandle kaJesu. Especially kumuntu ongakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Akukho manje okunye ukuphila. La emhlabeni kubukeka nje ngazathi kuya siyaphila. Angithi manje
sijwayele lento siyayibona lento njengoba nje echaza nje uProfeti uNomthandazo ukuthi emhlabeni kumnyama. Yazi ake ngikhulume nje ngami, mina ngikhumbula uma ngabe ngamkela uJesu, yazi following days lapho angangihlala ngithuka njalo ngithi hey, kanti ukube bengifele ngiyakamamkela uJesu bengisebe umnyama nobungaka. Yazi lento uyayihlala lokhu ibuye njalo bengibona lobo mnyama bengikubo, kodwa bengiphile ekukhanyeni njengoba kukhanya nje, kodwa ngaqala ukubona ubumnyama bengikubo. So ngifuna nje ukuthi kumuntu ongakamamkela uJesu Kristu wena ungabona ngazathi yonke into right nje, yazi into once wayijwayela ugcina ubona ngazathi right. Wait until uze kuJesu Kristu, kula uzobona khona ukuthi hey akumelanga ufunge na Jesu. Yilokho nje mina engakusho. Esesivalela ke uProfeti uNomthandazo ngezwi lokugcina uzosipha nama contact. Jesus Christ. Yebo. Sengigcina nje. Yes. Uthini uPaul? uTimothy bambisisa ungabikho okumuka ini. Uthini umhlomelo noma umchele wakho? Umchele wakho impela. Yebo. Hayi njengoba uphunyukile wena ophunyukile enkembeni. Yebo. Gijima. Ya gijima ungabheke emuva. Yebo. Ngoba isikhathi lesi sinzima. uJesu asengabuya namanje. Njengoba sikhuluma nje asengabuya ngamanje. Yo yabona indaba yama phone number ke babishabangu. Yes. Izokwenza ucosha amaphepha phansi. Kuba busy kakhulu. Kuba busy kakhulu kodwa before ngibanikeza ama contact wami ama ngicale ngicolise kunabantu engithembisa ukuthi ngizobuya kuwe ngenxa ye list engisuke ngibhekene nayo kube likhulu kuba tracer ngicela ucolo ngicela ningicolele ningathi hey uNomthandazo une attitude ngiyazama ukutracer kodwa fika isikhathi ngingasakwazi yabona nje ngingasakhona ukumthola umuntu ngiyatholakala ke mina ku WhatsApp ngiprefer WhatsApp than ukuthi ungifonele. Yebo 0637297491 ngitholakala lapho nje 063 18 kodwa 729 7491. Okay. Yeah. Into engiyinotisile ukuthi abantu bakholelwa ebantwini. I'm sorry to say this. Abantu mabakholelwe kuJesu. Yebo. Ngoba uNomthandazo na noma ungabona izimangalisa ama revelation wenzeni. Egcineni kwako konke ungumuntu. Yes, kunjalo. Yes. Siyabonga. Amen. uProfeti uNomthandazo Mpanza, siyabonga kakhulu. Inkosi ayiqhubeke ikusebenzise kakhulu. Siphinde sibonge nasemakhaya nonke. Inkosi inibusise. Sinthanda indlela ezimangaliso. Ngombuso weNkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.